Ayimotep. Ayimotep. Thokozani. Hey, mina ngikhala ngale ngoma. Kuningi sicula. Hawu! Sisezweni lethu kepha siyacela. Mabaye kumhlaba wethu. Why singawuthathi? Hawu! Hey! Manje ndaba zithi inkinga. Thokoza ndaba. Amakhosi vele. Amakhosi alele. How can uhola abantu ngenazwe? Ubusa njani over abantu abangenazwe nawe? Awunazwe. Umlungu ukhiqiza emhlabeni wakho. Ha? Awu complain no complain. Sinethe abelungu bane right to be rich in our own land. Ubona la emasimini abelungu gijima ogandaganda babelungu. Bazotshala endaweni yamakhosi. Amakhosi athulile. They've normalized the colonization. Kepha sikho lapho thina. Siyayibringa le nto. Okusalayo simane sife. Silwane umhlaba. Siphila kanjani when we are in prison? Ijele phela lento ukuthi ungakhoni ukuzisustaina in your own land man. Ijele lelo. Ungaya eSwitzerland manje uthola abantu baseSwiss banikeza beSuthu namaVenda imvume ukuthi banjinge endaweni yabo. Manje thina-ke sikuvumela kanjani lokho? Why do we allow that? Asikho lapho sikwale ithokozana. Sikhuluma ngo-Antu. Umqaphi wesango lezulu. Eh umuntu okunguyena Mengithi umuntu ungayithathi literal. U-Antu never manifested. Is forever there. Because it's that principle. And isikhathi manje sibuya kule ntuza. So ukuze kwenzakale lento abayibiza ukuthi i-transformation, transmutation, ukuthi i-element bekule khabishi belilapha iyatransforma into something else, iwukudla for lokhu okusemhlabeni. So u-Anpu is that principle of transmutation. Hey, I-principle of transmutation ilentuza yakhe i bayibizani konje i-principle nani bathi i-digestion, meaning ukuthi mawudla ukudla, the process of digesting that food to extract the necessary element efida umzimba wakho, that is antu at play. So nathi sikuleyo period of decay, kukhona into ebunayo la ngaphakathi kuthina because sikhuluma nge-physicality. U-Anpu says you are not the physical that you observe yourself to be, you are the spirit. U-Anpu introduces you to your real self. Yingakho isikhathi esihle sokufaka amathwasa this time. Amathwasa awangeni nongabe isiphi isikhathi ngoba sijahela imali, ngifuna uthenga leya BM, ngibafaka ngoMarch, ngibafaka ngoDecember, ngibafaka ngoJanuary. Umove against the natural flow of energy. U-Anpu huye ngoba umuntu ozobanikeza. Lobo bukhosi bobunyanga uSehmet kule nyanga ezayo. Thokoza Sehmet. Thokoza Sehmet. Amlaphikazi. Amlaphikazi. Umqaphikazi-ke uyeke okuvulela isango. Bathi he guide you through the Duat ezweni lamathongo. Ukunikeza ama-code kuthi uma ungena ngalo mnyango kumele uthi uma ungena kulela mnyango nayi code yakhona lapho ukubambile kuyoqalwa inhliziyo yakho against uphaphe. Your heart is going to be weighed against the feather so that if we are winner, you transform, you transmutate, ube idlozi elihle leli esilibiza emsamo. Kusasa kwenzakala izinto, kungabi ledlozi leli elibi elingena ingane, uthola ingane seyigwaza abantu, ingane seyadubula, ingane seyidla ama-drug, ngoba le ngane zingenwe yile mimoya efana neyabadayisa imidlwembe engeke ize ibone i-transmutation, because you've sold your people. Umuntu that has i-jealous, if you can allow your children to starve, why? Because wena you are a coward. La endleleni ngibona iy'ngane, mengilanda indaba ezinhle, ngibona iy'ngane zenza imidlalo la kuma-robots just to get i-R2, i-R1, so that bakhona ukuthi balale badle something. Uyibizani leyo nto? Angibazi ubunja obunje obenziwa abantu laba. How do you allow? I-South Africa has got enough resources ukuthi one day, once those resources are managed properly, wonke umuntu can get a million a year from government. Sort yourself out, there won't be crime. Why? Because everybody's taken care of. So if you are a leader and awukho lapha emqondweni, ulidani? Ulida bani? Ngoba inhlupheko yethu iba more. Yingakho ke kumele sithathe isifundo kuAnpu. UAnpu says phuma enyameni ungene emoyeni, the real you, so that you are able to input into your subconscious mind all that you want to see change. Yisi isikhathi sakhona lesi. Into uyakha la emqondweni, ku-subconscious mind. Ngifuna i-situation yomuntu omnyama ishintshe, and lokho akukhosti nothing. Iba nozwelo nothando for umuntu omnyama for you to be able to do that. Ungafani nalabantu esithi they are worse than iy'lwane, abasena conscience ukuthi afike azodla ama-prawns nje sihleli sibhekile, awazi nje alokhu akhuluma nathi. Do you understand? Any great train engayi-understand, any great train engayi-understand. Manje sesilinde umbhidlisi ukuthi uyobhidlizani-ke this year. So u-Anpu teaches us that lesson, that critical lesson esilokho sikhuluma ngayo, ukuthi i-future yakho uyikhanda, uyakha in your subconscious mind, and u-Anpu yilo lelo dlozi. You need to start your spiritual work now so that nawe makufika uSeptember ukhawunte ukhombe nakho engu-creative emqondweni. Now it's manifesting. It's simple because we have been made to believe ukuthi izinto ziqala from the outside. Mele ustrugglishe. Bathi udle iy'thukuthuku zakho. That yes, kumele kube njalo. But i-future uyakha ngomoya kuqala. Umoya is the foundation and the springboard sakho for you to launch i-future yakho. Ungalokhu ustress uzufuna ukuyikhunga ngoba wena udla nje isinkwa netiye. What's wrong with that? What's wrong with that? Awukhulanga kanjalo ngoba sewukhohliswe abelungu ngale false package yabo abangayi-withdrawa anytime. So udla ama-duck wena lapha esethi wena imali yama-duck ingasekho, ufuna ukuyikhunga for what? Yini ukudla sila yamazinyo? Do you understand? Yenza ipapa lakho lamabele lapha, ufake ibiso, ufakeni, udle, ulale, ushaya uyaludla. Yes, because all we do, we labor to feed the stomach and sisifeeda ngezinto ezi-wrong because lezi zinto esizidlayo, they are violating the natural law of Ma'at within us, the creator. Uyazi uma udlile uzwe ukuthi ngidla ipapa kuthi ngilale manje, ngoba isystem yakho ayikhoni ukudigesta lento. Udla inyama gcwala isisu, ufuna umkhono wonke. Khobholo kanti uyazibulala. Inyama mele kube ivela kancane, uyivakashele inyama. Hey, uyabona le diet abathi ngeyabantu who are poor, that's the right diet. Hey, abantu abasadla amadumbe emakhaya yibo-ke abantu abadla ukuphila because ukudla kwethu must be isibhedlela sethu. Hey, sengidla leya herb leya, I know ukuthi per day izinso zami, my kidneys are sorted. Hey, manje ufuna ukuyodla le ibiliboco le, bayifaka ucream, bayifaka uflour, yonke lento. Iflour yenzani la ngaphakathi? Ibopha your system. Do you understand? Yingakho ngeke ukhona ukumanifesta izinto zomoya because izinto zomoya, yingakho kuthiwa you also have got to abstain from sex. Nceseni makhethe. Hey, because you need that sexual energy for you to ascend to your true self. So mele kube nesikhathi senzilo njengamanje. Tshela umama, tshela ubaba ukuthi indoda u sakubhizi ngakusasa lami elizonceda thina sonke. Bese hamba kanjalo, besihamba kanjalo thina, besiqhutshwa ama-seasons ukuthi yonke isizini ivumela okuthize, iyala okuthize. Like ngeke udle ukudla kwe-winter ngesummer, udle kwesummer nge-winter, bokwaziwa vele. Do you understand? So manje-ke to strengthen your spiritual power ukuqala lowo msebenzi, and lowo msebenzi awu it's not an effort efuna iy'thukuthuku zakho, cha, ifuna use what is called imagination khehla. That's all. You know ukuthi what you want to do, into oyifisayo uyayazi. Just have a clear picture in your mind. And ungathi kusasa uyiqale lento, hayi no, mina ngifuna ijeep. After a week ubone ukuthi ijeep ayifiki, hayi ngifuna iMercedes. Umoya usebenzi kanjalo. Mawuthe jeep eqaleni, faka ijeep until ijeep izimanifeste. Ngoba lokho ujikajika, uconfuse umoya. Uconfuse lo moya okumele ukuncedise for you to achieve. Hey, thina into esiyiphahlelayo yile black unit. Siyabona kwenyama amabhiliyoni, asinandaba naleyo nto leyo. Sifuna i-black unity because nge-black unity everybody will have an opportunity to be a billionaire. It won't be a space of the few. Kuthi hayi, uma usondelene nondaba ezithi uthola konke, wena le awutholi ifokolo. Undaba ezithi kumele avule indlela ukuthi nalo lemuva akhona ukuthi unemarket, ngoba undaba ezithi usitshele sonke ukuthi awusasithengi lesasinkwa, sowuthenga lesasinkwa, awusagqoki abomashwabana base-Italy. Hey, naye enye into okumele siyilungise mafethu, uma ubona ama-Afrika agqoka i-cotton ne-silk ne-linen, abelungu bathi, "Oh, these colonized blacks." Bathi, "Why ugqoka into yabelungu?" You are ignorant wena, ngoba yithi esasungula yonke lento. Okhokho bethu, hey, basiassociate namabheshu. Ibheshu into yalemuva, bese sidlule kude lapho, besigqoka isilk nelinen necotton. So you must never allow umlungu aclaim your heritage. You taught umlungu ngelinen nesilk necotton. Ubezwe these ignorant blacks la kuma-social, hayi, nigqoke ilinen, ugqoke icotton, ibuye emlungwini. Shut up, you colonized. Phela le nto uyigqoke with pride, it's mine. Ubani owawanikeza umlungu idesign yehembe manje? Ubani owanikeza umlungu idesign yesicathulo manje? Yini-ke? Huh? When you are ignorant of yourself, you will always be crediting your colonizer, because wena la imqondo wakho uyafinish. And yibo-ke labantu laba aba-creator. I'll make an example. Uma uswele, udinga okuthize empilweni, usenkingeni, nangu umastandi ufuna irent yakhe, awazi ukuthi uzoyenzani. The natural law says submit, submit emoyeni, uthi kulungile, even if ngiyaphuma kulo mkhukhu ngoba ngikhona ukubhadala, ngiyofuna enye indawo, ngizoyithola. Unga amount resistance, ulokhu worrisha ngalento. Stop worrying about it, because when you stop worrying, that's when the magic happens. Hey. Wena vumela. Besakhuluma nje nondabezitha lapha eofisini, sithi okwamanje sidla isinkwa, sidla isinkwa netiye, silale ngazo, and we are fine, ngoba asisikhathi sama-prawns namalentuza, zonke lezi zinto esiyithandayo. You understand? Lokho kuzoza ngesikhathi sakhona. Amukela lokhu onakho manje. Okumele kuze kuwe kuzoza kuwe. Hey, and akekho umuntu ozokuvimba lokho. Uma udalelwe ukuthi ube yilento. Uzoba yiyo. Hey, manje ifana ke nayo lento le ukuthi kukhona abantu abamnyama who are mounting a resistance yalo moya. Indlovukazi was saying ukuthi almost 87% of Africans are Christian. So idlanzana lethu is working against that amount of colonized ancestors who are still in jail, because the more you are colonized, you are keeping your ancestors in jail. They can never fully express their will. Hey, wena sewukhathalelwe abelungu too much. Ha? Umlungu kuwe alpha ne-omega. Umlungu meke ngahamba, i-worry yakho mntu omnyama ukuthi umlungu meke ngahamba la ngizolamba. Lamba vele, uzohlupheka la ekhanda so that you are able to do for yourself. Lamakhampoto lapho uhleli kuwo and nakhona i-alignment makhetha. Why amaJuda are powerful? Because babiza idlozi elilodwa at the same time. Leyo nto empowers all of them ukuthi babe sorted. Namanje yenza njalo. Manje wena uzongibizela uhlanyana ngapha, uhlanyana ngapha, uShembe ngapha, ngapha usibanibani. Ha, uyekela the real deal, uMvelinqangi nangu lapha. Who can match uMvelinqangi? Iya lapho, connect, because you are connected already through your DNA. Your DNA is bonded by hydrogen. The sun produces hydrogen, so i-connection lapho. Ungezwa abathi, hey, bazokuthwebula umoya wakho. Yini leyo nto leyo, thwebula umoya wami? Wena kothathaphi lawo manje? Kukhona lezo nkulumo ey'bhedayo ezibulala umuntu omnyama. Uyaloywa wena. Umoya wakho uthini ma uzovumela ukuthi loya muntu ahlanganise athake kabi ukuzokuloya? Wenzeni amadlozi akho wena? Ngoba the more uneyikweleti zomoya is the more ungena spiritual defense. You are not spiritually fortified. That's the only time kungenzeka into embi ngawo, as long as ingenasikweleti somoya. Hayi, ungawulandela eKenya, ulande yonke indawo, ngeke usebenze lakini njalo. Remember ukuthi impande i-create umoya. So when you fortify yourself ngomoya, ngokubiza nje i-principle yakho on a daily basis, uzalwe nini wena? USahmati noma uJehuti noma uyini? You need to create that vibration all the time to increase and fortify your spiritual defenses. So abo antu ke yilawo madlozi makhehla. You can't miss this opportunity. I-opportunity eza once a year lapho lento oyenzayo, spiritual work, you know very well ukuthi it's bound to manifest because isupportwa umoya. Hey, so ilapho makhehla. U-Alf Mqaphikazi, kuthiwa why kukhethwe lesilwane ujakalasi, the jackal, to represent u-Antu? It's because they were watching and studying ujakalasi, bambona ukuthi ujakalasi lives on dead carcasses, but ngeke ayidle ayithola ilele la. Ujakalasi uzoyogubha umgodi, ayifake ngaphansi so that the transmutation happens before he judges the intelligence. Injalo makhehla. So manje ke nawe, we are in that period of transmutation, meaning ukuthi. Okwenyama kuvumele kudedele kubune, let it decay, ngoba akusona isikhathi senyama manje, sesingene esikhathini somoya where we are more stronger and powerful. That is why they will give you a wrong calendar. They don't want you to create irresonance between izulu nomhlaba, because once that has been established, uphila ngama-magic, ulokhu uyatestifya nje all the time, "Hey, namhlanje kwenzeke lokhu, hey, namhlanje kwenzeke lokhu." Why? Because you are aligned. Ipower yethu singabantu abamnyama ilapho, hey, kule mimoya and nothing else. Into zeyibhamu, ukuthi ufunana nebhamu, thina silu ngebhamu, siyakuloya. Sikuloya ngokuphahlela yebo, siyaphahla nje thina, waya kepha umoya uzodila nawe. Ipower yomuntu omnyama leyo. That is why we were respected umhlaba wonke. Wonke umuntu bekesaba umuntu omnyama. Namanje ukuvuka kwethu, the awakening of the African people scares them. It scares them a lot. Hey, uzwe abantu njengoba sikhuluma kanje, sikhuluma ngobuthina, our own being, babe offended. "Why are you talking like this?" Manje-ke ngithi mina isikhathi for us to be negotiating ney'ngane zethu, it's over. Isikhathi sokuthi silokho sincengana ney'ngane zethu is over. Kumele senze njengabazali. Umzali phela kumele ukhombise ukuthi umzali. Hey, ungenzi izinto zobuntwana. Uyazi ingane, they want to divide things, they want to break things apart. That is why even in their medication, when they take ilentuza, yini lesihlahla lesi somyezane, bathatha isihlahla somyezane. Isihlahla somyezane has got so many elements that are healthy for the body. Mengiphethwe ikhanda, ngithatha lesa sihlahla, asilaphi ikhanda nje kuphela, silapha nakho konke okuwrong emzimbeni wami. Manje-ke umcabango wengane uyaseparate. Umlungu ungena nje, ufuna the active element lezo polisikhala, and nakhona ayipolisi, it pacifies, uthi lala uvuke futhi ngoba uyibhizinisi wena. Western medicine doesn't heal, it deals with the symptoms. Yingakho thina our healing start in the spirit. Sibuza umoya uthi, umoya uthini? Why idolo lakho livuvukile? Ubuguqephi, ndoda? Where were you kneeling and wenzani? Uma uzositshela, if ngabe bowuguqe ngoba uthakatha, we will know ukuthi yingakho idolo lakho linje, uguqe emzini wrong, meaning ukuthi our healing is comprehensive, iqale emoyeni. Remember, our ancestors were masters of the causal plane. Ukuthi uzebe ube nendlebe, eyiphi principle that has created this and eyiphi principle that monitors the functioning of your ear, ngoba ama-principle wonke la wona lama principle esikhuluma ngawo, sithi abo-Shu, abo-Tefnut, abo-Ma'at, these are the principles that controls our system. Ungayithathi njengento le bathi yithixo, the Illuminatis. Hey, abantu abamnyama banjalo. Ngasho ngathi sebesaba nokudlula la ngoba la kune-eye of hell ibheke bonke abathakathi. Bangibhekile. Hey, umuntu omnyama doesn't realize ukuthi science yakhe le. It represents i-domain kaMvelinqangi within you. Because that is where i-melanin is produced. Ku-pineal gland yakho. Isolomoya le. Hey. So manje uyabona ukuthi umsebenzi of decolonizing lesizwe simnyama yingakho ngeke sisikhone, kumele sisiphahlele. Kumele siphahle kakhulu. And ukulwa isikhathi senu. Wena uma usacabanga ukuthi isikhathi sama daffodils whatever, usemnyileni. Ngoba sisempini. We must be ready for war. And the war talk mustn't stop. Ungasilenzwa wena. Hayi wena wayikhuluma kanje. We are upsetting naba ababe upset vele. Ngoba sinje yilabantu laba. Our own people have been turned against us. They are worse than colonizers. If umuntu omnyama can allow umlungu to make 5 billion endaweni yenkosi, inkosi per year yenza 15,000, yini leyo nto leyo? Wena, that gives ama-concessions for umlungu ukuthi ayomayina lapha. Utshele inkosi yendawo ukuthi wena you have the surface rights, you don't have ama-rights, ama-mineral rights under that umhlaba. Yini leyo nto? Umuntu omnyama loyo, it's a black person. Umlungu olapha ku-Department of Mineral and Energy kwade mantashi intashi naye hamba yona. Abantu banokudla oku-wrong laba, bafunda ney'ncwadi ezi-wrong zabo Karl Marx. Karl Marx ungenaphi e-Afrika? Ungenaphi e-Afrika uKarl Marx? Ngoba ngabe ungitshela ngo-Tutankhamun, ngabe ungitshela ngo-Imhotep, uzongifundisa ifilosofi kaKarl Marx. Ungenaphi la e-Afrika uKarl Marx? Mangaphi amakhosi who were great la e-Afrika awaziwayo? Mangakhi? Maningi. Uhlula ukhonjwa nje yodwa ukuthi nangu uNdungunye wenza lokhu, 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 lokhu. Uzongikhothela i-Russian le le, ngenaphi mina kulo muntu? So manje uyabona ukuthi yibo-ke labantu okumele sibaphahlele, because abantu, they are violating our human rights just by perpetuating the Republic of South Africa. And lakho akumelanga sikuthule. We can't be quiet anymore. Balokho basitshela ngedemocracy. How can the Republic of South Africa give you justice if it's founded on the basis of theft and lie, man? Hey, it means nalamakhotha abo nje yi-nonsense. How can you be judged by a system that is faulty by itself? Mina, because manje ngiyarepossessa ama-assets kamkhulu wami ngokuwalanda lapha ebusuku, uyangigweba. Ungibiza isigebengu, ukhohliwa ukuthi labantu abezanga nenkomo la, abazanga negold la, bayithole la. So mangirepossessa, yini inkinga yakho? Ungifaka kule court yabelungu yobutsotsi yale structure sakho, which is the Republic of South Africa. Uzongigweba? Uke wagweba nini lesigebengu lesigelekeqa umlungu esithathe konke? And they continue, hey, they continue. Why? Because they have ama-puppets abo all over Africa who are making sure ukuthi umuntu omnyama is always deceived, uthenjiswa an illusion all the time. Sithengiselwa i-illusion. Why? Because i-comfort yabelungu must never be disturbed. You can't be an African leader and have those thoughts in your mind. Umdlwembe man, umdlwembe. Awukwazi ukuthengisa isizwe sakini, huh? Buka, as an example, iBara consumes billions of products every year, ama-products which are manufactured by these corporations. IBara can create many industries la emajardini ethu. Sithola ama-contract lapha eBara, omunye wenza amabhandishi khona la ejardini. I don't need a factory enkulu to produce amabhandeji la ejardini. Manje wena umuntu omnyama uthi u-lead abantu abamnyama, uvumela le mali, lama-billions to leave our community every year. It means awuzicabangeli, uzicabangela wena nalabantu abakufumbathisa ama-brown envelope for you to allow such violation of our human rights. Yizinto kumele siyi-demande, sike sivale iBara lapha, sithi hayi, sifuna lama-contracts. Abantu abaningi la eSoweto could be millionaires just by iBara alone. What about the police station? What about ama-clinic, all the government departments who are buying from white corporation? Bazositshela nje ukuthi hayi, no, poverty level iyanyuka. Basinikeza ama-stats all the time, kepha babhizi banjingisa belungu at our expense. Yibo-ke labo kumele sibaphahlele imbewu leyo. Hey, it means wena umhobholo ngaleyo ndlela ukuthi you don't care how many millions of black people suffer, as long as wena uzitholele i-mansion yakho, uhamba ngama-Ferrari yakho la, ulokhu washintsha, uzubone nobubhari, ububhari nemali yakho, uthenga iFerrari e-yellow, e-red, e-black, into eyi-one, into amakhala nje. Uyambona lo muntu udakwe imali, you understand? Akekho umuntu ongafuni imali, kepha imali asiyibekanga phambili, sibeke inkululeko yomuntu omnyama, because I can never sleep well at night knowing ukuthi umakhelwane wami akunalutho ngami and I have the means ukumnceda. Isintu sisho njalo, sikhuliswe kanjalo thina. Umama bekekuthuma, hambo hamba obiza ingane zalapha, ngoba azi ukuthi akunabazali lapha bazodla nathi. Do you understand? Ubuntu lobo, and you must never lose that. Ulandela izinto zomhlaba, izinto ezi-decaywa u-antu. That's all when you labor for material things, and lezi zinto asikungcwabi ngazo. U-antu ukulindile lapha, mdayisi omkhulu ukubiza ule. Hey wena, asiqale ngawe laba, sobabona. Hey, ungasenza kabi thina in this physical world, kepha okhokho bakho siyabazi, bakulindile, usazophendula ukuthi ubungenwe yini udayisa isizwe simnyama. Mdlwembe ndini. So lento abasenza yona labantu ibuhlungu, and the more baqhubeka ngalento is the more sizo-prepare a court case and trial all of them, because if you are violating. My human rights knowingly, that is a crime against me. Abakurealize lokho ukuthi siyobavusa embhedeni bana 8, sithoze ndoda, ubungenwe yini wena? Awuchaze kahle ukuthi ubungenwe yini, lesikubalele igigaba zakho ukuthi this is what you did to us. You allowed abelungu to do this to us, to perpetuate the colonization and subjugation of an African person even after the independence, so-called independence in brackets, independence that came with no land, no economy. Yini independence ke leyo? What independence? We can't call that in kahle kahle lamalanga la kabo yeza futhi le fake Freedom Day yabo nge-27, yeza nge-27 Freedom Day. Yini esethi si-free ngayo? Siyahlupheka la, silala ngesinkwa netiye and they were fine with it. Why? Because a black person decided ukuthi I must be in that condition. I'm okay with it because I'm not about materialism. Do you understand? Kepha wena usazophendula because uyenze lento knowingly. You were conscious ukuthi umlungu ukusayinisa iphepha lapha, wathi, "Hey wena, ngiyakusapota," njengalo wasapota 2017, wasapota wonke amabhenki eSouth Africa. Why all the captains of industry support you? What is the exchange? Kunama-files ongamelanga avulwe manje ngoba wena uvala ama-secrets akho. Ama-bank statement. How are you repaying? Because umlungu angeke akunika imali without ukuthi wena umbhadale. Umbhadala kanjani? Who is monitoring that, ukuthi lama billions aphume? Ngoba in exchange kumele kwenzakale lokhu nalokhu. Uthi why mina we are still in this condition? Abelungu, i-arrogance yabo is shut up. Ufika lapha e-Anglo, hayi, ngicela i-concentrate, ngibone nje iplatinum nyana lapha, ngicela ukuyiguphela. Bathi, "Hayi, no, le thina i-partner yethu ilona lona lo." Hawu, awusatholi for God. And labantu who are sitting there as ama-guardian of a white capital, they know very well with some of these companies, they have ama-concessions that they will mine in more than 100 years, but they won't release them ukuthi bancede abantu abamnyama nabo bathole i-stake in the economy. Bagodlile, balandele lama-puppet abo. Hayi wena, woza ube in our board, woza ube in our board. Wena uyi-barricade, uvalele wonke umuntu omnyama ukuthi access what belongs to them, because akuna-Anglo ene-right yama-minerals over umuntu omnyama. Kepha i-government yomuntu omnyama iyangibopha mengithola ne-platinum, mengithola ne-gold, ingithola ne-diamond. Why bangibopha? Ngoba umlungu usho njalo, wathi mawungavumela le imfene zibe nalomcebo, they won't be governable, so keep them in poverty so that we are able to eat with you. Hey, and bamlahlelela ama-crumbs is nothing, crumbs. Labantu bathathe trillions, bazokunikeza ibillion or 2 billion, wena ushaya isifuba, "I'm a representative of i-black business." Nonsense! How can umuntu abe ibillionaire nje in 2 weeks? But it happens in South Africa, overnight billionaire, ngoba uthengise okuthize, thengisa umuntu omnyama wena. Umlungu ukubonga ngalokho and okunikeza nje i-2 billion, yena uthathe 80 billion. Do you understand? So kwayona lama efforts abo are useless. UMalema ke wathi, hayi, akuna black billionaire, bonke labantu are controlled. Washo njalo uMalema. Wazini lesingayazi? So labantu ininzi bayasibetreya and end up with nothing at the end of the day. So why are you betraying us? Why are you betraying us? Akubonakale phela, sibona ukuthi hayi, lamamayini ayabuya kuwe. Uke wezwe nje ukuthi kunamamayini abuyile, bonke labo BE whatever, babiza abantu la elokishini, hayi, wozani makhehla. Ubani othanda imayini? Ubani othanda ukusupplya imayini ngalokhu nalokhu? Ayikaze yenzeke leyo nto and it will never happen, ngoba sidila ngamagovu, greedy people, colonized minds, and it's a dangerous setup ukuthi unikeze umuntu ocolonize imali, wenza imhlolo. Hey, you can't give money to a colonized mind. Lo muntu lo u-dangerous to a black person. Imali yakhona ucabanga ukuthi sizomngcwaba nayo. Thina sifuna imali ukuze sikhone ukufunda izinto ezithuthukisa umuntu omnyama. That's all. As long as ngikhona ukulala lapha ngidlile, ngilale, I still have a roof. Umoya uma uthi ngokucabanga kwami nokwenza kwami ngizozikhandela amathuba azoletha lawo mabhiliyoni, not for me ukuthi ngilokho ngiyotshorozelwa lapha ama-crowd, uye nawe njengenja lapha encane iyodlala ama-crumbs. There's no self-respect among some of our black people. You don't respect yourself uma wenza njalo. Umlungu, you will always be boy yabo. It doesn't matter ukuthi buka labantu are funding you. Bayithathephi imali bonke lama-billionaires? Who's funding them? Asilabelungu. Hey, so umlungu is still in control. Ukhohlisa thina nje, I know I've made it. How, ndoda? One week. Ah, bese bayaxabana no-Van der Merwe, i-relationship ibesa ngoba ama-shares belong to Van der Merwe okusalayo. And how does uVan der Merwe have i-title deed? Undaba ezitha lo emhlabeni wakhe akana-title deed. Wena Van der Merwe uphethe i-title deed, uthatha usikele ubani lo mhlaba? Ma ungaphendula nje lapho, then singakhuluma. Ibuhlungu lento esiyenziwa yona singabantu abamnyama and it must come to an end. We can no longer tolerate to be exploited by our own people. Angisabeka umlungu, umlungu semuva uyabacontrola. Ngithi siyabona ngezenzo zabo. Thina siphethe amandla antu, siyabaphahlela labantu. Antu uzobalona, sobona ngezenzo. So that's the power ke yamandla esikuyo makhehla, amandla ka-antu. Remember ukuthi i-colour yakhe i-black. I-colour ka-anpu is black because urepresenta birth and death. Where does light come from? Darkness. From blackness. Do you understand? Uyisiqalo nesiphetho. Hey, urepresenta leyo nto. Yingakho-ke okwamanje ulapho. Uyakhumbula mesingena ku-Oset, Andlovukazi, Andlovukazi, Anomkhubulwane, Anomkhubulwane, Thokozile. Sithe mesingena kusizini ka-Oset sakhuluma ngokuthi singena manje esibelethweni sikaNomkhubulwane. Umqaphi waleso sibeletho u-Andrew, umqaphi wesango lalapho, angeke udlule ngaphandle. Ukuthi uze nama spiritual codes laba kunike wona futhi usaphila la emhlabeni, ngoba lento le impilo iyaqhubeka. Do you understand? Manje mebebuza ke ukuthi lesango leli livulwa kanjani, iphi pin code yakhona, ndoda? Mawungayazi vele, it means wena you were busy with izinto zenyama emhlabeni, you cared less about umoya. So these are the things okumele siyiqaphele, makhehla. U-Anpu usinikeza amandla, u-Anpu usinikeza isifundo esikhulu kabi, not only ukuthi we must siphile. Yazi, mawuphila, in everything that you do, wazi ukuthi lento engiyenzayo, okhokho mami mebebuka emuva, they will be happy with what I do. Hey, ngoba it's all about them, izwe labo. Thina we are just managing it. Njengondaba ezinto, is just a custodian of izwe lokhokho, and nabo bazi kahle kahle ukuthi izwe, umhlaba okaMvelinqangi noNomkhubulwane. No person has a right to claim ownership of umhlaba. That is the African philosophy. Manje mase ungenile nawe as an African person kulento yobutsotsi yama title deeds, ubutsotsi lo. Umlungu utshontshe umhlaba wakho newealth yakho, wa create i-constitution ezomu-defenda for that theft. Wenza thina futhi ukuthi leyo constitution siyamukele. Yahamba wayolontsho le eSharpeville la kwafa khona. Baba, uyolontsha i-constitution eSharpeville, abantu bebelwisa lo mbuso, uyobacindezela noma sebesethuneni. I enslave you even in your spiritual being. That's what you're saying. That is such a terrible thing that happened there, i-resistance yabantu on that day. Abantu nje just resisted ukuthi no, we can no longer continue. Iperiod esikuyo manje, and lo mlilo uzobamba very soon. Lo mlilo uzobamba very soon, ngoba umuntu omnyama has got no other option but ukubuyela ekhaya. Go back home, African person. Hey, ulokho umqashi endlini zabantu all over the world, lokhu uyakhala, hayi, abasifunda abantu. But you can't build a future for yourself. There's that book le beyithandwa abantu, bayibiza i-Capitalist Nigger. Abantu bebeyifunda, but no lesson learned. We are still slaves, we are still a community of consumers even today. Siloywe yini? Yini lekhumalo leyo lashaya? Ake undaba ezithu uzosinyanga, undaba ezitha namangwani bazosinyanga. Siyakhula kahle kahle la emakhaya. Thokozani, makhehla. Hayi, kumele ukuyibamba nje lapho, ungakayi kude. If kunemibuzo, sidiscuss, comment, whatever, before ngihlala phansi. Thokoza. Antu, antu, antu. Mkhulu. Thokoza.